Ngiyavusela sanibona. Bathi Dolphin, bathi Solomon, bathi jaji lamajaji lajaja. Amanye amajaji ngenxa yesona. Hayi wena khuphuka lapho sanibona bafowethu. Ngithi abusheni Dumelani, Molweni, Matekwane. Bingelele eThekwini, bingelele eGoli, bingelele eCape Town, bingelele emampondweni ngithi sanibona. Bafowethu ngifuna kunento efuna nje kancane nje. Besibambe. Kakhulukazi la njoba singena kwisizini kaJune. Kunabantu okusoloko bathi bafika la kumina banama case wabo. Akaze abe ama-case laze acikwe namasosho nje kanjalo akapheli. So thola ukuthi umuntu uyafika uthe mkhulu icala lami alipheli. Ngenza njani sengambe kakhulu. Ngifuna usizo. One engidingayo ufuna ngazi ukuthi lo muntu lona lo mangala asisho kanje kuba lento le most nje ama-case amaningi thola ukuthi umangala one akasa-attend icala. Yebo gogo akasa-attend icala. Ngifunani ke sizomtholela lo muthi lo esizokwazi ukuthi siqondanise izinto ngokuthi simphambanisele. Singambulali simphambanisele nje la. Uma uthi umanga angifuna umuntu ke owazi ukuthi yena wayegangile. Ngikhuluma ngomuntu nalona icala nje liserious. Uthi ukuthi nje yabo ungaze wawudlengulu bese ngifonela la. Ayeke ulayisha le khwanta. Ngifuna nje bafowethu ukuthula njalo. Kodwa lecala engasike qiniseka ukuthi lo muntu la akasa-attend selibhekwa wena kuphela futhi nawe sozudinwa kakhulu attenda into lengade icace ukuthi kuthini ngayo. Ngithola isithombe bese ngitholela isigaxa amabhandi basho. Kodwa qiniseka ukuthi uzongitholela ithuna ukuze lo muthi engizokunikeza wona sidinga ithuna nje straight nanoma yelawo uphi ithuna. Yabo. Yes yamshaya. Within 3 days khona into angikhulumi yena wafowethu ngento esingayazi kade nje banikeza nje bayazi kade ngibanikeza nje izongena lento ifike isipoki straight kuye. Ngitholela nje gologolo bovu lento abathi Viceroy bese ngitholela isithombe sakhe. Bese thola nje lo muthi ke uhlezi ukhona la emakhosini lo muthi lo. Usebenze kakhulu. Ufane futhi nomuntu othi dokotela mina kunomuntu lo ngikweletayo. Lo muntu imali akaze angikhokhele. Still ngizokunikeza lelumbo lasethuneni uyithume lento uyithume kuye straight iqonde ngqo. Funeka mayifika ebusuku. Maye babu. Emadoda ngiganga kakhulu. Ngimusha nginjalo. Mayifika ebusuku ufuna ajuluka bemanzi nte. Bona ke lapho isingenile nje iyangena. Iqale igcilazeke. Yabo bekolota. Iqale igcilazeke. Uyoza izisi imali yakho. 072 744 7804. Solomon ngithola na straight la kule number la. Seyifaki imali uyinda. You call nje straight. Makhosi ngiselisise emampondweni Solomon.